of the day is found in the book of John 2 verse 5. Wathi unina ezincekweni nayikuphi akushokini anokwenza. Amazwi akhulunywa uMaria umama kaJesu wasemhlabeni ngesikhathi besemshadweni waseKhana laseGalile. uJesu buye emkhulekweni for 40 days and 40 nights. Semenge emshadweni waseKhana laseGalile sekuphela iwayini. Maliphela iwayini kanti naye uJesu menyiwe emshadweni. Sebeyamtshela ukuthi Jesu iwayini seliphelile. Maka Jesu utshela uJesu uthi Jesu iwayini alisekho. Sethu uJesu njeni mama ungene ngani kokwami. Seyabuya ke uJesu uya eincekweni uthi nanoma ikuphi lo muntu akushoyo anokwenza. Manje uMaria ungikhombisa isambulo akasithola ngoJesu. Kunesambulo akasitholayo sokuthi makwenzeka lo muntu, makwenzeka uJesu kube khona amazwi akawashoyo, anokwazi ukuthi noma lamazwi akawashoyo engabonakala kuwamazwi nje, kodwa ma ekhuluma amazwi lo muntu. Ngoba uMaria usene understanding ukuthi uJesu u100% man aphinde abe u100% God. Understand uMaria ukuthi lo Jesu lo nengihamba naye lana uNkulunkulu. Futhi understand ukuthi uke wakhuluma kuGenesis 1 verse 1 kwaba khona amagama akawashoyo. Wathi maye washo lamagama adala izinto. Manje usethi eincekweni noma ikuphi akushoyo. Lento ayishoyo ngoba mayesho lo muntu akasho nje ukusho, kodwa mayesho ukusho kwakhe kuukwenza. Make washo into lento akasuke yisho iyenzeka. Ngakho nayi kupha kushoyo yenzani isiqiniseko ukuthi niyakwenza, ngoba mayisekushilo lokho akakushoyo kuyenzeka, ngoba ukusho kwakhe kuukwenza kwakhe. Make koma khona izinto akayishoyo, lezi zinto akayishoyo ziyenzeka. Ngakho nayi kuphi akushokini anokwenza. Noma ningakubona kuncane, kodwa ngenxa yokuthi kushiwo uye anokwenza. Noma ngabonakala kululana nje, kodwa ngoba kushiwo uye anokwenza. Ngoba waye understand uMaria ukuthi uNkulunkulu akakhulumeli ukukhuluma nje, kodwa uNkulunkulu maye ekhuluma uyadala. When he speaks he creates. Ma esho into yenzeka. Ngakho ma ugeja ukusho kwakhe uzogeja nokwenza kwakhe. Ma ungakubambanga ukusho kwakhe uyogeja nokwenza kwakhe. Kunabanye abantu abageje ukuthi uNkulunkulu enza izinto ngoba basuke bageja ukuthi utheni. Bageja ukusho kwakhe base bageja nokwenza kwakhe. Uyokwenza ngoba uzwile ukuthi utheni. Maye shilo lokho akusho uyokwenza. Make sure ukuthi uyamuzwa, ngoba masumzwile lokho akakushoyo uyakwenza. Kunezinto afuna ukuzenza, kodwa mawungakamuze esho uyogeja ukwenza kwakhe, ngoba ukusho kwakhe kuukwenza kwakhe. Uthi Maria nayi kupha kushoyo anokwenza. Usethi ke uJesu thathana amanzi niwafake imbizeni. Ushinto ebonakala ilulana, kodwa kwadingeka abantu abazokhola ukusho kwakhe. Kwadingeka abantu abazobamba ukusho kwezwi lakhe. Noma lento ayishoyo sibona iyinto eimpossible, kodwa ngoba kusho yena siyoyenza, ngoba ukwenziwa yini bafowethu kudingeka ama steps amaningi kabi. Akudingi nje ukuthi uthatha amanzi wafake imbizeni, bathi laba sizowafaka amanzi eimbizeni hayi ngoba si understand lento, kodwa siwafaka amanzi eimbizeni ngoba sithemba lo othe asiwafake. Kunezinye izinto athi asizenze sibone ukuthi lento akathi asiyenza ayenzi sense, kodwa ngoba kusho yena siyayenza bafowethu, ngoba isimangaliso esikhulu sasike ekwenzeni akushoyo. Ngoba ukuba bakwenzanga lokho ayekusho, isimangaliso sokushintshwa kwamanzi ebe yiwayini ayengeke enzeke. Uyazi kunabantu abageja imangaliso zabo ngoba basuke bebona into eshiwo beyibona ilula, kanti kuleyo nto ebonakala idelelekile isimangaliso silele lapho.
lezi zinto oyithatha kancane ubona ngathi ngeke kwenzeke lutho ngazo, isimangaliso silele lapho. Kunabantu last year uNkulunkulu akhulume nabo izinto bayibona zilula bangazenza, kwathiwa hamba othandaza 3 days, wabona kuyinto engelutho ukuthandaza, kanti isimangaliso nempendulo isekulele ekutheni utheni uNkulunkulu. Ngicela kulonyaka kungalenzi iphutha lokugeja ukusho kwakhe. Makunendoda kaNkulunkulu ekhuluma izinto phezukwakho, make sure ukuthi uyazenza, ngoba kuyenzeka impendulo ifihlwe ekutheni yenzani. Ifihlwe kwi-instruction onikezwa yona uvela uyibuka ilula. Athi uNkulunkulu uvuka namhlanje uthatha izicathulo zakhe ezu5 yonikeza usibanibani bese ukuthatha kalula lokho, kanti awazi ukuthi ipromotion yakhe ilele kulalele nasekwenzeni izwi lakhe bese kufika isimangaliso sakho. Kulokhu uthi uNkulunkulu uyashesha ukuze uyaphunda ukuphendula kanti ugeja ukwenza ukusho. Isimangaliso safihlwe ekutheni bethatha amanzi bewafake imbizi, ngoba kuba bawathathanga babeyogeja isimangaliso sokushintsha kwamanzi ebe yiwayini. Mambukusho kwakhe kulonyaka lokho athi kwenze noma kubukeka kudelelekile. Khona omunye ugeja ukwenza lokhu uNkulunkulu athi kwenze. Yazi kwesinye isikhathi uyongena eTaxini athi uNkulunkulu ukhokhela umuntu ohlele eduze kwakhe, umtshela ukuthi engakhokhi uzomkhokhela, wena uvela ukuzibe kanti awazi ukuthi kunento ebizokwenze ngokuthi wena ubamba ukusho kaNkulunkulu manje ungakuthathi kancane. Mayithi yenza uNkulunkulu yenza ngaleso sikhathi, ngoba isimangaliso kuyenzeka sifihleke ezintweni ezidelelekile oyithatha kancane kanti kunesimangaliso. Mayithi kwenze vele ukwenze, ngoba kuneminye iminyango eyovalwa ukuthi uhluleke ukwenza. Thathana amanzi niwafake imbizeni. Abantu ababenza iwayini mabengezwa kuthiwa kuthathwa amanzi kufakwe imbizeni babeyovele behleke bethi lona yazakazi ukuthi iwayini kuze libe khona kwenziwa izinto ezingakene, uthi asifaka amanzi. Ayini amanzi? Ngoba phela kudingeka namagrebhisi azofakwa, kudingeka nezinsuku ezolindwa, ngoba babeyothi ayenzi isense lento, kanti ekushoni kwakhe kunesimangaliso, ekushoni kwakhe kunempendulo. Nayi kupha kushoyo anokwenza, nayi kupha kusho kunezinto kunezinto yozizwa wathi uNkulunkulu zenza uvela uyithathe kancane kanti ugeja impendulo. Nayi kupha uNkulunkulu athi kwenze noma ngabonakala kululeka, mayisethe yenza ngaleso sikhathi ungamsadileya, ngoba impendulo ilele lapho. Akasho uNkulunkulu asenza izinto singeke isizathu, kunesizathu njengoba ethi yenza ukuthile wenze. Kwesinye isikhathi uyokhipha isingubo yakhe entsha kade uyoyithenga athi thathe uyonikela ngayo, kanti kunesimangaliso afuna ukusenza, kanti ufuna ukuphilisa othile ngalento oyenzayo. Nayi kupha kushoyo ungadelay, yenza njengoba eshilo. Khona abanye already uNkulunkulu usekhuluma izinto kulonyaka uthi abazenza, abanye bayazindela. Ngicela ukwenze lokho athe kwenza uNkulunkulu kulonyaka, ngicela ukwenza. Nayi kupha kushoyo nokwenza, ngoba kunesimangaliso esengemuva ekwenza. Abayisebeqile bayakwenza njengoba usuqele wakwenza lokho athe kwenze. Ngiyakuthembisa uzombona